Sikhumbule kuphakameni Nanda 88.4 FM uhlelo lwakho lolumlaleli luba njalo ngamasabatha kusuka ngo 4 kuya ku 6 am njalo makuyisabatha namhlanje ke umhla ka 2 May 2026 sihleli phezulu eintabeni zasenqaqube isikhumbuzo somprofeti Isaiah uThabo Sambotho kubingelelayo kwinanda 88.4 FM uhlelo ke usikhumbula ekuphakameni 1910 1976 lusho kanjalo ke lapha ku Facebook moya ku Facebook page wethu uzothi sikhumbula ekuphakameni 1910 1976 uzosithola ke lapho ku Facebook uphinde ke ku YouTube uzophinda usithole futhi nakhona uthi sikhumbule kuphakameni uzosithola usithole ku WhatsApp la we stage njenganamhlanje nje njengoba sikhuluma uma kukhona umyalezo ufuna ukudlulisa kukhona ukuphawula kwakho uzokwazi ukuthi ukudlulise lapha 0687649969 0687649969 uzokwazi ukuthi usithole lapho njengenjwayelo ke siba na umjinto umfoka amadlala la ibika lethu yabona ke masuzwa lelo bika aziki ukuthi sesingenile namhlanje singokukhethekile sinesivakashi esikhethekile la ubaba uDr Giane umfundisi lo esinaye uzoyichaza ke yena umfundisi masibeka ngegama elula uthisha wabafundisi uphinda abe uthisha wabafundisi afundisa abafundisi njengoba abafundisi beba necertificate nje badlula lapha esandleni sakhe so sinaye namhlanje sikhumbuzweni sibe nenhlanhla kakhulu uNkulunkulu uyisimanga uyisimanga uNkulunkulu ukuthi asilethele umfundisi owaziwa ngokuthi kwaziwa ngokuthi phela nizitha amaKristu namaKristu azi ukuthi amaNazaretha izitha uma sitholakala namhlanje sihleli esikhumbuzweni somprofeti sihleli nomfundisi weinkonzo umfundisi Njomani ngikhumbula inkosi ilanga umuntu osebenze kakhulu nabafundisi beinkonzo uyazi umfundisi umhlongo inkosi la ngisebenze kakhulu nabafundisi izinto eziningi zakha nje ihlanganisa yayisuka ihleli nabo beplana benza izinto elekelela amaKristu elekelela amaNazaretha uyabona ukuthi ukuphakama lokhu kwakufanele kube lento kwakuyiyona ngoba kusetshenzwa indaba kaNkuluNkulu kuhlangenwe ngempela ngayiseke sakhuluma off air sakhuluma ngomfundisi uMathe okuyena walanda uShembe sebalekela inhlangakazi sabe inhlangakazi ophindela eNtabazo umfundisi uMathe weAfrican Native Baptist Church owakhipha abafundisi bakhe wathi hayibo akanyophe umfundisi uShembe wahamba ethi yobheka abantwana nangengasabuyi bahamba bamlanda yayithi inkosi la ngake eMaNazaretha uma ninikela nize ningakhohlwa uMathe ngoba sazi ukuthi ukube uMathe akazange athumela abafundisi ukuthi bamlande ngabe uNkulunkulu wagcina enze njani ake sibingelele ngizoqala ngalanga kumfundisi uMhlongo imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele ngibingelele kuphi nakuphi lapho kufinyelela khona iphimbo leNanda FM sibingelele Nkosiphatheli Intambo sibingelele baba mfundisi Dr. Lucian sibingelele kwahamba naye sibingelele kubona bonke abalalele namhlanje ngicabanga ukuthi kufezeka umbhalo encwadini yesibili ihlabelelo ethi ngamabandla ngoJesu umsindisi ongafiyo ihlabelelo zamaNazaretha ihlabelelo sesibili ngamabandla ngoJesu umsindisi ongafiyo siyabonga kakhulu ukuthi namhlanje sizofakaza lokho ngosuku olukhulu
lapho sithi khona yaze yafika leyo mina enkulu esabekayo amen. Wangikhumbuza indaba mawufunda leyo ncwadi uDr Jiyane uhamba nomfundisi uMatshe umfundisi uMatshe lo hamba naye. Oh sibonge Kade ngikhuluma ngoMatshe. Sibonge baba uMathe uyingcenye enkulu yokukhumbuza namhlanje usho ukuthi uzofaka uzokhumbuza uzoshaya istimbu kwenzeka isimanga ngempela lo Matshe yathi inkosi ilanga singamkhohlwa. Nakho uDr Jiyane esingenela noMatshe wathi uyena walanda uShembe Ntabazo ungakadluli baba Samboti siyabonga ukuthi Inanda FM ibe yokuqala kunama factions esontweni ibe yokuqala ukuthi kwazi ukuthi kube khona ama factions amabili noma amathathu abesendaweni eyodwa namhlanje futhi iyo yokuqala uzohlala phansi kukhuluma amaNazaretha uKristu engezile ukuzokuthi Jesus versus Shembe okungekho la esihlabelelweni siyabonga kakhulu uNkulunkulu sithandile. Hayi Dr Jiyane asibingelele kakhulu Sambuthi mfowethu sibonga leli thuba ngibingelele kakhulu umfundisi uNjomane nabalaleli balomsakazo ngibingelele kamele Nkosi uJesu ngibingelele nomfundisi uMathe ngihamba naye umfundi lapha na Vision International University uyaqeda ke kodwa kulonyaka uyaphuma sitheka size nathi sizobukisana indaba enkulu indaba kaBhombe isitimela samampondo uGagane indlamhlathi kaMayekisi amen ke sizozwa ukuthi ngabe sisahamba ngakho yini emgwaqeni wakhe ilokho nje sikuzela ukuzothi cha umhla ka2 May 1935 kwakulesine asikwazi ukuthi lolu suku malifika siluthathe kalula ngoba I'm not here as Babu Njomane besho nje ukuthi it's not about the matter of debate today but a commemoration ukuzokhumbula umsebenzi owenziwa umprofeti omnyama waseAfrika ngoba ileyo into ekufanele sigqamise kakhulu ukuthi a black prophet with a black theology kodwa futhi into yobuNazaretha ingenabo ubuzwe ukuthi amaZulu bafanele silungise leyo ukuthi akuyona lento yamaZulu ihlabelelo ziyakhuluma ngeAfrika uyabona lo muntu wayithunyelwe eAfrika uma uNkulunkulu ethuma umuntu yes phakathi kwabantu usuke emthume kubantu yes kushuthi owabo bonke yes wabo bonke kuba kubantu ukuthi bayivuma yini into eyishoyo noma bayivuma imessage ehlukayo ngoba imessage iba specific ukuthi lene yamakhosi eyosenza ngakhona eyodingana lene yabantu abathisi so ke ingakho ngithi asizilela nje ukuzokhumbula umuntu nje kodwa sizokhumbula inceko kaNkulunkulu umprofeti wathunywa uNkulunkulu futhi okubonakalayo izinto mhlawumbe kuzothi maliqhubeka uhlelo sihamba siziveze ezingenza nami as a Christian from a Christian point of view kodwa ngivuma ukuthi indeed ubaba Isaiah Mudli wamafa Mloyisa Shembe kwakumprofeti kaNkulunkulu. Dr Jiyane ungakahambi kakhulu khona into engisaba ukuthi izosuke yenzeke la sizosuke siphuma neicapha isikhathi sivele ubone sesingasekho uthe ulapha ya umfundisi uMathe yini Vision International University yes ngifuna siqale lapho ukuthi wenzani ubani khona kwenzakalani ngoba mangithi ngizoyibekela ekugcineni le ndaba izosuka kwenzeke ukuthi siphuma neicapha no laphana siqeqesha abefundisi noma ngasithi siqeqesha ababiziweyo uNkulunkulu ukuthi bahlolisise imibhalo so ke we basic with theology
sifundisa nje theology. Theo is a study about God, ukwazi uNkulunkulu. Then kungene no church history, kungene no African independent churches, kungene nabo ke ama icons lawe esinawo from nayo baba Isaiah Shembe. Njoba ngumKristu nje ngizokhuluma ngaye, angikhulumi ngento engayifundanga, engayenza research yayo. So nokuthi ke mhlambe fanele ngiyethi disclaimer Njomane siqala la ukuthi from a Christian point of view ngizokhuza futhi ngizoxolisela futhi amaKristu akithi abengenalo ulwazi ngokuthi nje kukhona into abayikhulumayo ekhombisayo ukungabe nakho uqonda athi umuntu kuthi uShembe wandiza. Manje angithi uyayibona ke leyo nto ukuthi isiveza ukungazi okungakanani, kodwa lokho kungazi futhi Njomane singabasoli kakhulu ngoba kwakuyipropaganda yama missionaries ukuletha inzondo, ngoba amanga aqhamuka kwinzondo. So kwafanele ama missionaries alethe inzondo ngobhombela so that kuzoba namanga aqhamukayo ongaqala ngaye, ngoba noJesu phela amaRoma aqamba amanga athi ningathi uvukile thanini untshontshiwe, ngoba lento yamanga vele into endale khona. So ke ngifuna ukuthi ke ngenza disclaimer ukuthi la on behalf of amaKristu akithi ngiyawaxolisela ngoba abanye banekhundla ezinkulu. Khona umunye ade egijima la kuma social media ubizwa ngumpostoli esho lento ethi uShembe wandiza okungelona iqiniso. So amaNazaretha la ilalele khona namaKristu lalele khona, ngifuna bazi ukuthi akuwona wonke amaKristu akhuluma lokho. So ke ngiyawaxolisela ngoba uthi uHosea 4:6 abantu bambabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Ngenye indlela ucizelela leyo kubaleka kokufunda kakhulu baba, kakhulu njengoba nivela ku-university. So kubalekile ukufunda, ungakhulumi ngento ongayazi. Hayi baba, ngeke ubizwa phela uNkulunkulu umuntu uyambiza amqeqeshe empowerishe abese yamthuma. So ke uyabona ama stages ke obizwa ukuthi you have to be called, you have to be trained, you have to be empowered, and you have to be sent. Uthunywa kanjani ungafundiswa? Lento yokukhuluma ngemizwa kushuthi khona yonke indawo, ama feelings akhona yonke indawo baba, yonke indawo. Ukuthi nje into uyicabangi, into awuyifundi. Yes, mawuzwa nje wena ukuthi angithi uShembe uNkulunkulu uzovela ithi uNkulunkulu bese ngingabi nento futhi yokuyiseka lento engiyisho ukuthi yena wathi. Inkinga ileyo ke Sambothi Njomane ukuthi asilandeli manje theology yomqalo wendlela ukuthi wathini umqalo wendlela. Silandela into eshwa abantu ngemizwa yabo nangokufisa nangokuthanda abantu abathize, ngoba ukuthi ngiyakuthanda Njomane akusho ukuthi fanele ngikuthande ngaphezulu umqalo wendlela. Umqalo wendleleni wahamba lolu hambo ehluphekela. Uma mina ethi uSambothi uShembe uNkulunkulu esho umqalo wendlela, I can tolerate that, but also we can debate on that. Yabona, we can debate on that ukuthi ukusho ngakuphi lokho. Unlike uvele kusho umuntu nje ofica amafutha asekhona. Umuntu nje oqhamuka amafutha ongakwazi ukugibela ihashi, ongakwazi uba nemoto eyodwa. Qhamuke seyisehlela sesukhethe ilandelana bese kuthi uNkulunkulu. For what? Yilo siyenzile. So ke angisho ukuthi ngithi umuntu uNkulunkulu, kodwa ngithi singayixoxa uma uthi ubhombela uNkulunkulu bese ngithi mina cha angimbone uNkulunkulu kodwa ngiyabubona ubuNkulunkulu kuyena emsebenzisa uNkulunkulu. Kodwa hayi kuzoqhamuka nje uTom Dick and Harry Zolo okade Zolo lokhu engakholwa siyakholwa namhlanje sethi uNkulunkulu no bafuthi singadlali ngathi amaNazaretha awangadlali ngalento inkulu kabi lento.